Akekho umuntu ongazi ukuthi ngoLwesine sivuke kunebhanoyi nje elimile lapha e-OR Tambo ligcwele amafilisti. Akekho obenolwazi ukuthi kwenzakalani. Namafilisti abekangakwazi ukwehla. Ekuqaleni kuvele sengathi amafilisti lawa awazile eSouth Africa. Ayadlula. Indawo le yokuphumula adlule. Aye la kunendawo aya khona. Adlulile kamanye awu-130 agcine ehlile ngokulekelelwa inhlangano ebizwa ngo-Gift of the Givers, eyiyona ebangumsindo yenza konke yaconvince wonke umuntu ukuthi awehle yize enamaphepha angaqondile. Asikwazi-ke lo ukuthi kwenzeka kanjani. Kuyaziwa laba bantu banamaphepha angaqondile bawu-130, sazi noma isibalo esi-right leso. Nanokufika kwabo la akucaci ukuthi kuyinhlosoni. Sebela eSouth Africa akuqali futhi lokho ukuthi kwenzeke. Sitho lesinabantu inqwaba yabantu at once sebela eSouth Africa singabi nazo impendulo kuhulumeni wethu. Kwakwaba namadoda nje abanjwa eplazini elithize athiwa aqhamuka eLibya ayaziqeqesha. Ayisela eSouth Africa lawo madoda. Uhulumeni wethu ngaleso sikhathi wayengazi lutho futhi. Uyabona ungabe unesimo sokuthi kunesikhala esivelayo. Kuhlale kunabantu abazosivala leso sikhala. Yabona njengamanje unesikhala esikhulu sokuthi asinawo uhulumeni eSouth Africa. Angazi ukuthi thina abantu base-South Africa sithule sithini. Thina abantu baseMzansi asinayo uhulumeni. Asingayikhohlisi ukuthi khona uhulumeni. Sinawo futhi kade sagcina ukuba nohulumeni. Kunabantu nje abayi-actelayo la abadlali beyithombo osirili abakhunjuzwayo njalo ukuthi kambe wena uyi-president bese yakhumbula ukuthi uyi-president. Kodwa mebuya ekhuluma ngesika esenzekayo lapho uyakuveza shame ukuthi naye ngathi uyayifanela nathi asho ukuthi hey I'm shocked and surprised. Yabona lelo gama la Cyril nje nathi siyalisho uhulumeni lo muntu still namanje akazi. So akuyena uhulumeni akazi lo muntu uyayi-actela nomdlali weyithombe. Ohulumeni abakhona abathathele ispace salabantu ekuthiwa uhulumeni ofanele abekhona. Sinama-NGOs. Laphana i-NGO edlalayo ukulanda abantu ngaphandle. Kunale NGO ekuthiwa i-Gift of the Givers kaMatthias uSuleiman. Suleiman lapho bulldoze wonke umuntu wenza sure ukuthi laba bantu bayangena la amafilistini la amafilisti la. Lempi impi yabo labantu esingangeni thina kuyona. Impi le ephakathi kwabantwana baka-Israyeli kanje namafilisti. Impi endala ikhona ngisho emaBhayibhelini asingeni thina kuyona. Namhlanje ichithekela la kuthina. Abantwana baka-Israyeli siyazi ukuthi abasifuni ngoba sangena izimpi zabo sababopha enkantolo. Uma bethanda bangajikijela amabhomu ambalwa la ngoba sithathe abantu ababajahayo sazobafihla la. Siyazi ukuthi asinayo into yokuvika-ke thina. Asinayo nje into eyi-army yaqedwa kwaphela nje nge-army. So kodwa siyakwazi ukuyilandela abantu abayizitha. Mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi lezi zinto ezifana nama-NGOs zivalwe eSouth Africa. Izwe uma selibuswa ama-NGOs yazi ukuthi unenkinga. Ama-NGOs afandwa kwezinye indawo ezengecause ethize yokuthi yiphi i-direction afanele bayithathe. La eSouth Africa kunama-NGOs enqwaba. Helen Suzman, Armed Katrata Foundation. Awuzazi lezi zinto zonke ezimeleni. Awuzazi nokuthi iphethe malini. Awazi nokuthi zifanda ubani. Uhulumeni wethu akazi lutho. Nix, zip, nothing. Yet manje usunabantu la abawu-130 abangenile. At once awubazi nokuthi bahleziphi. Bazohamba nini uma ukuthi bahamba. Ithini into yabo ngempela. Bangene ngaliphi igama. Akazi nanohulumeni. Angazi, I'm shocked and surprised.